Macathuka, ndihlala apha eGiblands eMlazi. Ndisuka eBizana ngokuhlala. Ndize apha ndizofumana amathuba omsebenzi. But ngoba ndifuna amathuba omsebenzi ndafika kwi-program ebizwa ngoba yi-upskills. Lapho ndiye ndafumanisa ukuba kufunda ukulungisa amafoni, kufunda iBhayibhile, and kufunda nange-social cohesion, of which yinto bengana-understanding nayo, bengazi ngiyayivisa. Ukuthi amazwe akwazi ukuthi aphilisane, ahlalisane, angaba izinto zonangelele ngendlela eyiyo. So endifunde kakhulu lana ukuthi yena if ever uyakwazi ukunakekela into onayo nento onolwazi ngayo, uyakwazi ukuthi uqhubeke uphile impilo. Igama lami uNhlani ungashele ngisuka eMkhomazi. Ngihlala eThobile eMlazi. Into engiyifundile like ukuthi njengoba sekuyi-upskill program, ungakhona ukuthi ngento enganonayo ukwazi ukuthi uyikhulise ibe nkulu. Njengoba sifunda ngamafoni, ungakwazi ukuthi ugcine uyiphilisile ngawo amafoni, wondle umndeni wakho, ekugcineni sekuyinto eyifa usukwazi ukuyishiyela abazukulu bakho. Kuningi nje futhi engikufundile. Okunye engikufundile ukuthi ungakwazi ukusuka la uhlala khona uyophila kwelinye izwe, uphathe kahle njengoba usuke uphatha kahle abanye abantu. Ngenhlonipho nje, ngiyalonga.